Indaba enkashana kamenze yaphuza umlaza ngameventla nasezantsi ey'fundazweni zethu zonke ikhona eNingizimu Afrika. Siyabingelela gama lohlelo-ke izimpande ezama-Afrika male channel yenu iBlaqlife TV kanti elami uKings Chakaluqa noma-ke sichake sishaya imponyela mawuthanda. Ngiyabingelela kubona bonke abantu. Niyazi-ke mase sifikile sobheka udaba oluthinta abantu nokulashwa kwabo nokuhluleka kwabo nokuthanda kwabo nazo zonke izinto eziyingqinamba nezinto nje ezibenze baba right bayibona ukuthi imali izakalo. Asibingelele sisi. Yebo, ninjani? Sekhona njani? Ngiyaphila nami. Asibonge. Mhlawumbe ke ngoba sikhuluma izinto ezijule kangaka siyaseliziba igama singalibuzi. Kodwa ke siyazi ukuthi njengoba ula unodaba ozengalo uzokhuluma ngathi ngokuthile ofuna sikwazi. Kungani la? Ya, ngize lana ngifuna ukuxwayisa abantu ngezinto ezenzakalayo ekuthwaleni, ubungozi bakhona nobuhle bakhona. Ngoba kubukhona ubuhle bukhona futhi nobungozi. Yeah. Ikona nje ngifuna ukwenza ukuzoxwayisa abantu, especially thina ke nje bomama abakhulisa izingane ngabodwa. Uyawubona isimo sinzima ukhulisa izingane ugcina usuthatha izinto oyitshela ukuthi wena zi-right kanti egcineni izoba inkinga kuwena. Uthi khona ubuhle, kukhona ububi. Ngicela siqaleni ngobuhle. Yini ubuhle? Ubuhle kuyenzeka konke osuke ukufuna. Awufuna imali, uyithola imali, uthole yonke into, ube nezimoto, ube nayo yonke into. Yeah. Uphumelele nje ngayo yonke indlela ofisa ukuphumelela ngayo. Kulobo buhle obuba khona abantu osondele nabo bayabona ubuhle bayakwazi nabo babe nezimoto njengawe. Uma ngabe ezokwenzelwa yimina, yazi mhlambe nje makudade wethu kuzomina engizomenzela, ngimenzele yonke into ajabule kube mnandi kodwa engazi ukuthi kuqhamuka kanjani ukuze ngikwazi ukumenzela. Ngisupport umndeni kube mnandi wonke umuntu aphile kahle egcekeni because phela vele mina ngi-right. Right, asingene nebini ke buyini ke ububaleni. Ubebike kungalesikhathi sekufanele ukuthi into engiyithathile siphelelwa isikhathi. Ngoba ngesathi iphelelwa isikhathi ngesathi kusekuhle insuku zami isuke incipha. Okay. Mase kufika la ekugcina khona sekuphela konke, sekuphela nempilo yami futhi. Ukuthi sashutha omunye ubaba la owakhuluma ngokuthi wakwazi ukuvuselela izinto zakhe zaphinde wabuyela ekuthwaleni. Nina la nisuke nekhona anibe nalo ilungelo lokuthi nibuye nizovuselela mase kuphela isikhathi. Ma usayine nje i-contract ukuthi i-contract ka 5 years njengami nje kwaba i-contract ka 5 years manje vele unyaka ka 5 lo sekuzophela konke izinto ngiyayibona vele nami akusahambi kahle ngendlela ekade kuyiyona vele isikhathi sesiyashaya ukuthi sekuyaphela konke. Thatha usibeke ke ma ula hayi ukuthi uzosichomela ukuthi unezinto ezinhle right kodwa usela ngoba usunenkinga. Yini inkinga yakho ke kahle kahle straight to a point? Ya, inkinga yami ngathatha inkukhu ngihamba ngayothwala ekuthwaleni kwami ngafike nganikezwa inkukhu engagcatshwa leyo nkukhu yase ifakwa igazi lami nezinto ezafaka kuyona kwase kuthiwa izodla umqhakazo. Ithe mayudla lo mqhakazo ayangawudla wabamningi yathatha nje umqhakazo waba u5. So ithe mangabe isiwudlile lo mqhakazo kwathiwa ke ayike kusho ukuthi ngizophila leminyaka e5 njengoba inkukhu idle imqhakazo u5. Manje oba ke u5 years usuphela vele ukusho ukuthi impilo yami vele siyaphela angisenankinga ke noma sengenzakalani vele sengiyahamba. Futhi ke kwakuyisifiso sami ukuthi bengingafisa ukuthi mangithatha into ekanje ngidlulisele einganeni zami vele izophela zisale ziphilela impilo ngendlela ezosala iphile ngayo ezobona ukuthi zenze njani ngoba konke lokhu kuzohamba konke. Now inkinga yakho kahle ngiyakuzwa maloko ukuthi sekuphela iminyaka nani shuthi ngale kwalokho izinto zakho behamba kahle. Behamba kahle kakhulu ingekho inkinga yonke into nje nginganankinga. Yonke into engiyifuna ngiyithola ngesikhathi engiyifuna ngaso. Ufuna ini pho manje mala ngoba la thina sisiza abantu mabefuna ukuphuma entweni noma befuna ukuyiqhubeza noma wona yini oyifunayo? Mina ngokwami bengifisa ukuthi mangabe ukuthi iyaphela ngingahambi. Mawukuthi iyaphela njengoba iphela i-contract ngisizakala ekutheni ngiphile hayi ukuthi ngife. Okay. Yeah. Oh yeah. Wena wayitshela ukuthi makuphela 5 years nawe uyahamba. So now ufuna uyishintsha wena uphile ngiphile ngaphela. Noma zona ingaphela ngoba ngiyabona vele kusasa ziyinkinga vele.
Okay. Ungcono ziphele ngisale ngiphila ngiqhubeke ngendlela engizoqhubeka ngayo. Alright. Elakho ke mama mhlambe usuyigoqa yonke le nkulumo yakho ofuna ukuyidlulisa kubantu bayazi ngawe nohambo lwakho nokuthwala. Amaginxiginxi nalokho kuhambe kahle. Ungamgqugquzela uthini umuntu osekhaya? Umuntu osekhaya engingamgqugquzela ngokuthi angayicabangi into yesithwalo. Isithwalo siyingozi kakhulu ngoba njengoba ngishilo ukuthi sinobuhle nobubi. Mase sifika la ebini uzelo nezingane unefamily unemndeni uyabona ukuthi sekushaya isikhathi ukuthi manje lento iyaphela umndeni wakho usuzomshiya. Mawutshelwe nje ukuthi uzofa already umndeni wakho uyawushiya and umndeni awazi ukuthi kwenzakalani lento isikudla wena wedwa. Okunye uzusaphaza imali ngendlela engacacile. Ngenxa ukuthi manje uyazi vele isikhathi sakho sesiphelile. Wenza izinto udla nje imali nje ngoba uyazi vele ngiyahamba. Kodwa ke angazi ngiyadideka la kuwe ma ngoba kubonala ngazi ukuthi ngale ukuthi iminyaka iyaphela wona buyiphelela kahle right. Ayikazi ithinte umuntu emndenini le. Ayikazi ithinte umuntu emndenini beku right nje yonke into ngoba bengaboni ngenxa ukuthi ukhathazwa yini ma ngoba uwe phela uzohamba wayedwa. Manje kungikhathaza ngizohamba ngishiye izingane zami. Ubwazi nje eqaleni ukuthi kuzoba njalo. Ukuthi ngangayitsheli ukuthi kuzoshesha kangaka sisencane izingane zami kakhulu kunzima angifuni uqamba amanga kuphileki ngoba ngiyabona ukuthi zizosala manje and siyazwana ukuhamba kwami ziyasala zona ngamafuphi ke uthi ma wona usizakala kwakho akube sekutheni impilo yakho iqhubeke impilo yami iqhubeke yes noma ngingaphela konke ngoba ngiyasaba ukuthi ngizoyivuselela lento kuzoshaya futhi sofika futhi isikhathi esifana nalesi njengoba sesifikile namanje. Alright ma asibheke manje ukuthi uyasho ukuthi uthola ngalesithwalo sakho somgqakazo nenkukhu uchasile negazi nokushintana kwalo. Kodwa manje asichazelekile kahle ukuthi sisebenza kanjani. Wona yini lesikusize ngayo usunayo oyibona ukuthi impilo yakho iphezulu ngenxa yakho. Imoto, imizi, ngithengile nje indawo ngakha, nganezimoto. Nje nginezinto eziningi kakhulu. Wenza njani yonke lento le uvukise khona? Wenza kanjani? Angithi le nkukhu le ngendlela esebenza ngayo ngiyakwazi ukuthi mangabe ngifuna imali ngihambe ngiyoyinikeza into efengiyinikeze yona mangabe uthi mhlambe ngelinya kuthiwa kufanele ngenze ifuna igazi kufanele ngihlabele sisilwane ngizosihlaba ngisithathe ngisibeke endlini inyama leyo ngekho mhlambe mangabe ukuthi sekufuneka nemali yakhona le ngiyikhiphayo njalo ngenyanga ngihambe ngiyoyibeka emfuleni ohambayo ngikhokhele umsebenzi wami lo engikwenzayo. Uthi ma leso silwane noma lenkukhu le okhuluma ngayo ubuya nayo uyigcina endaweni yaziwa uwe? Hayi niyahlala nje ekhaya ibe inkukhu ehambayo egcekeni. Kuphela nje kwami ukunikela nje ngizohamba ngiyofaka la ihlala khona ngifike ngifake ilokhuzane inyama lekuthiwa ngiyenze mhlawumbe mangalilanga izothi ifuna imbuzi ngithenga imbuzi iyakhula ke njalo ufike kuthenga inkomo kube inkomo ngihlabe ukuthi nje abantu akufanele bayibone ukuthi inkomo kanjani yes. Mhlambe ke ukugcina mhlawumbe sengibuza nje ngoba mina ngiclueless ngokwami angazi lutho ngendaba umgqakazo nenkukhu nani ngizwa ngawo but awungibeke ke manje ukuthi kulolu hambo lwakho nalesi sithwalo sakho senkukhu ifika lento izokulekelela entweni obuvele unayo engqondweni noma uvele uvuke nje ekuseni sunento ukuthi ake ngiye kaToyota ngiyocela imoto ake ngiye ngapha usuke uvele unale business emqondweni mase kulekelela khona. Lento isebenza ngokuthi uma ngabe ukuthi ngine business ayimhlawumbe ngibolekisa ngemali umuntu mefuna imali kumina uyafika azoyithatha imali engizothi izala imali engaka akangabazi uyithatha imali uyayithatha and abantu abathatha imali kumina akwenzeki bangayibuyisi methe mhla ka15 uyakhokha na kanjani lento izomenza ukuthi imali ayibuyise injengoba injalo futhi mangabe ethathe u5000 ukuthi inzalo yakhona fanele kube u2.5 uzoyibuyisa nje injalo. Awuna inkinga. Anginayo inkinga and akekho umuntu ohlala nemali yami akekho umuntu engimlandelayo ukuthi akabuyisa imali ngenxa ukuthi kunento vele ezomenza ukuthi ayibuyise. Okunye ke futhi mangabe ukuthi mhlambe ngine business engilivulayo
imali ingena ngendlela engifuna ngayo mina. Mangabe into noma bekuthiwa ibiza malini kuleso sitolo abavama ukuthenga kusona. Kanti umuntu mengene kwesami isitolo akwenzeki imali aphume ngayishiyanga. Shithu wena wadayisela umuntu into kaSheleni ibize 5 rand. Hayi angayithenga nje futhi angabi nankinga aphinda abuye futhi nangakusasa. Ngezinye indlela wena ushinto ungaphikisha. Aha. Through lamandla Lamandla enginawo. Hayi ngiyakuzwa. Angazi noma niyamuzwa nekhaya mina kodwa sengimzwile. Kodwa ke inkinga nayo manje iyodwa ukuthi njengamanje ubuka iminyaka yakhe yaphela. Usefuna ukusizakala ke kutheni angafi aqhubeka aphile. Udaba lakho lo ngithi ma. Yebo. Angifuna abantu bacabanga ukuthi mina angiyona inyanga engane zakwethu. Ngikhuluma nezinyanga nabantu abanezinkinga kuphela nje. Siyabonga mama. Ngiyabonga kakhulu. Siyamuzwa ke uma ekhaya uthi usekhathela ukuphila eziqalela iminyaka ukuthi seyaphela iminyaka usezofa. Usecela ukuthi ke manje makhona ongamsiza amsize ukuthi akwazi ukubamba impilo yakhe ngale kwalemgqakazo ekade ibalwe enkokhweni esithwalo sakhe. Yena ufuna ukuphila it's either uphile eseyisenteniye noma uphile eseyimillionaire kodwa kwakho. Asazi ke soxhumana abalaphi bendabuko siza ukuthi ukhona nongakwazi ukumtakula kulolu daba. Yazi ke iBlaqlife TV igama lohlelo impande zama-Africa. Otherwise thina nawo ahlangana every Monday number 98 Bulwa Road la ku Westwood la Glenwood la usitholakala khona la odla khona ngomsombuluko ebuffet yakho. Eat as much as you can 140 kuphela. Bathi ke kuvulwa ngo12 emini. Wona fika nje uzodla uyidinga ukudla kwesintu ngayo yonke inhlobo ofuna ukuyidla ikhona la. Sala